akuvama umusa ney'busiso uNkulunkulu ekulonde uphile uphumelele. Inamba ke usenza kusona lekuseni lapha ntambama kuphela kuma-calls uyafona WhatsApp. So sibheka la ngokwesintu amaphupho njengenjwayelo. Sibheka amaphupho njengenjwayelo. So sibheka la inyoka elihlaza. Amaphupho inyoka elihlaza kunomuntu la bengayo ubebulala inyoka ehlaza. Qeda kwabheda izinto kwaba yini naleyo. Bheda izinto uyabona. Sona ke singakusho uma uphupha inyoka ehlaza. Ngokwesintu uma uphupha inyoka ehlaza kuwuphawu uma uyibulala ngoba lusho kungenzeka kukhona okwenzile okungalungile okuchitha umsamo futhi okulimaza kuphinde kuxoshe ithongo ekhaya. 2 futhi uma uphupha inyoka ehlaza ngawuphawu uma uyibulala. Lungasho ukuthi kungenzeka uzonqinda amandla phinde uxoshe nezidalwa. Futhi kungenzeka uzozinqinda amandla izidalwa zakho uphinde uyixoshe. Yabona. 3 ngokwenkolo ke sesibheka ngokwenkolo ke manje ukuthi mawuphupha la inyoka ehlaza kungawuphawu oluhle uma uyibulala inyoka ehlaza ngoba lungasho ukuthi kungenzeka uphumelele umkhuleko wakho wokuxosha ithongo nokukhulula kukhondolo lomsamo wakini uma ngokuthi wena usungumzalwane usindisiwe futhi uqobo ukuphila impilo yosindiso. Joshua 24:14 manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso nisiso uNkulunkulu ababakhonzayo uyihlo phesha komfula naseGibhithe nimkhonze uJehova. Kanti Isaiah 65:7 ububi babo nobubi bawoyise kanye usho Jehova bashisa impephe entabeni bengihlambalaza emagqumeni ngiyakulinganisa uqala umvuzo wabo esifubeni zabo. 4 kwesinye isikhathi uma uphupha inyoka ehlaza kungawuphawu olubi futhi uma uyibulala. Empeleni ngabe uphawu oluhle uma ukwazi ukubulala ngoba kungenzeka ukwazi ukunqoba noma ukuxosha umuntu lo ongalungile kodwa ozenza usilungile futhi kungenzeka ukukhona umuntu osondela kuwe kodwa bezenza umuntu olungile ebengalunganga. Uyabona? NgokaMathewu 23:33 zinyoka inzalo yamabululu niyakubalekela kanjani ukulahlwa kwasesogweni na. 5 kuyenzeka ngokwesintu uma uphupha futhi inyoka ehlaza ube uphawu oluhle uma uyibulala. Olungakhomba ukuthi kungenzeka ukwazi ukuxosha umoya omubi okade uzenza ithongo kuwe ngoba kuyenzeka ibe khona imimoya ezenza thongo bese wena uyenzela izinto ezinhle kanti wenzela le mimoya yemidliwa le mimoya emibi esondela la ekhaya ngoba ikubona ukuthi wena umuntu osheshe uhlabe umuntu osheshe enza izinto bese isondela leyo moya leyo kwenza ukuthi kube ngathi wena hayi ungibona omkhulu hayi ngibona isidalwa uhlabe wenze whatever yenza kanti awuyenzi indlela isidalwa wenzela lo. So uma uyishala kungenzeka ukwazi ukuxosha ngabe umdliwa mhlawumbe libuya nje liphupho leli ubuya uvela ugeza imilo lahle imdliwa yabona. So confirm ukuthi lento ekade isenza idlozi isuyikwazi ukuyinqoba. Nonke kade isenza ithongo isidalwa sakho ukwazi ukuyinqoba yabona. Siyabonga ke sikhuluma ngokubulala inyoka ehlaza. Be blessed. Siwe